this girl uSnegugu Mthembu. Cabanga after simkhulumele mina I had to delete the video that I did before this one. Mase kuphuma ukuthi no actually uyena bayashayana nendoda. Hayi ukuthi ushayiwe yena wazoenda esibhedlela njengoba sekuthiwa futhi ku-ICU. Ngathi naso story was exaggerated. Usisi lo bathi toxic like you've never seen. Uyayishaya le ndoda. Uma ethola no baby mama bathi no mama abawu-3 baby mamas abawu-3. Uboyfriend 2 vele aqale izitori zakhe abe toxic ayenza izinto alahle izinto phansi ashaye bathi ushise nendlu ke this time. The photos were there with the videos, just I won't be able to show them here. They are hectic. You know? Yo, uLerato Nxumalo. Oh, sorry, Mrs. Also, Mrs. Angisazi isibongo sakhe se-Swedish. The Swedish surname. Bavele bamgibela ku social media after sibonise under yendoda yakhe yomlungu wathi hey amadoda kantanjani umuntu efuna ungwashisa under kuba singena mhlambi emlunguni wakhe ngithona wobhizi usidonsa la. Akumbula Donsano seems right bambalela ngisho email ukuthi lalela retract the pictures, retract everything wathi uSimza songijwayele mina. Mina actually I'm the one who stood up for you. Bebhizi naleyo ndoda yakho beveza ubuso bayo njengoba wena wawuthe ubuso bendoda abufihle. Hey awuseke naleyo under yaleyo ndoda yakho washa leyo under useka awukho inyuliwed wena. Leave us alone. Hey guys, ngesikhathi sokusakhuluma eSouth Africa bakudonse bra. Abanye-ke bamgiva kuLerato bathe wena useke uqala ena ungaze usikhombisa under yendoda yakho. This is just embarrassing and you are embarrassing him. Why would you do that? You know? We get it ukuthi umlungu ke bona bayiwashe underwear like we would do ukuthi I'll take care of my underwear. No muntu wami will wash it underwear as they bathing or they showering. You know, we used to that thing abantu abamnyama. So please ke manje bayuzositshela ukuthi ene uzofaka i-under yakhe uzusikhombisa i-under yakhe. Honestly on internet bra like what are you even doing?